Makhosi amakhulu, siyanamukela namhlanje kwiKhanyisani TV. Igama lami nguMkhulu manje. Makhosi amakhulu, mawusamusha le channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo esiwakhiqizayo njalo njalo. Okunye kufanele ngikukhulume makhosi amakhulu okubalulekile engibona ukuthi sekushaya abafowethu kakhulu. Ukukhipha ingane noma i-miscarriage or ukuphuphuma kwesisu. Bantu benkosi, khona into efanele ngiyibalule la. Umzukulu othandwa le emhlabeni ugogo wakhe nomkhulu wakhe nangale ezulwini uthandwa ngaleyo ndlela mhlambe kakhulu. Ngesikhathi ithongo likunika ingane, wena uvumelane nomfana uthi cha, asuwukhiphe lo mphefumulo noma uphume ngephutha elingenziwanga uwena. Yebo, uyaphuma umzimba kodwa umphefumulo leyo ngane usuke usaphakathi la esinyeni sakho, usuke usala nawe emhlabeni ngoba usungakenzelwa izinto ekufanele ukwazi ukukhosa over ukuwelela kulo mhlaba lo okuwamathongo. Isikhathi esiningi-ke ngike ngibone umuntu athi nakhu ngishawa isilwane, nakhu ngihlushwa isilwane, sivela yonke indawo. Kanti uthole lesilwane sekuyingane ingoba kade le ngane yazitshwa, kade inganakiwe, isikhulile. Ekufanele nikwazi imimoya noma iy'ngane eziphuphumayo ziyaphila ngale zikhule njengoba kusuke kukhula lezi la emhlabeni. Omunye umuntu engike ngahlangana naye nabanye engike ngihlangane nabo uthole ukuthi baphathwa amabele, kubuhlungu amabele, kanti ababoni ukuthi ingane le ephuphuma iyakhala ithi mama mina ngibhekile. Omunye athi ngiphupha ingane ihamba odongeni ngicela i-orintshi. Omunye athi ngibona ingane ihamba iyongena ehlathini ithi siphe sami isithebe. Omunye athi ngiyibone ime entabeni ithi angigqokile. Kubalulekile ukuthi makuphuphume isisu yinto efanele ibikwe ekhaya, umazise umuntu ohlekisana naye ngoba kwesinye isikhathi ingane ikibona engathi uma wayo njengoba idedelekile noma wayi-abort-a sengathi akayithandi, ivele ihambe iyohlala phezu kwezinto zababwayo. Usuyathola wena mfana, awusenesicwancwana, awusathandeki phakathi kwabafowethu, awusafuneki phakathi emsebenzini, usuney'nkinga nabantu ohlekisana nabo, uney'nkinga nasekhaya, usunesidina nje, ile ngane uhamba nayo. Ukhumbule-ke ukuthi ingane iwumuntu ophilayo. Shuthi makuthiwa uthola ingane yesibili le yokuqala ephuphumile ungayenzelile, izoyigcinazela le, izoyibangela inkinga. Kubalulekile ukuthi ubuyele emsamo ekhaya ubike kubantu abadala emathongweni ukuthi isipho enisiphe sona sesiphuphukile. Uma wukuthi uyikhiphile ingane, isona esibi leso. Akusho sizibulale uma susenzile. Buyele emsamo, ukhulume nabantu abadala, uhlambuluke. Ulaba abakuphethe abakupha isipho uthi cha, ningiphile isipho ngasithunuka kanje, ingane ibisiy'nyanga ey'ngaka isibuyele ngakunina. Kubalulekile leyo ngane ukuthi igezwe, inikwe isithebe izohamba isongena ngaso emathongweni, ihlanjululwe, iqanjwe negama, imbathiswe. Bayangixaka-ke mina abantu abambathisa ingane mase bethatha iy'ngubo zengane bazinike ingane ya-next door noma bazinike enye ingane. Ngicela ukubuza, wena uma wakho uma engakunika ijakhethi noma iy'duku noma iphinifa noma ujini, kusasa ekuseni usuyavuka leyo mpahla akunike yona useyinika ubhuti wakho kanti kuyisipho sakho, ungazizwa unjani? Anguyeke uziphendule leyo mbuzo. Ngathi iy'ngane emhlabeni zibanga ithoyizi, uyenzela kanjani ingane iladi mase unika iy'ngubo zaleyo ngane okade uthi uyayigqokisa enye ingane yangaphandle noma enye ingane esebaleni? Usuke ufuna kwenzekeni lapho? Unenkinga ngesimo sengane yashona, isimo sengane yaphuphuma? Awazi noma mhlawumbe khona ingane ezaphuphuma yini ngoba amantombazane awasasho, amanye awazi ngoba akabone esikhathini ephuphuma igazi kungabonakali. 081 380 41
98 081 380 4198. Sifonele uma udinga usizo, siyakwazi ukulekelela. Kufanele ngikusho lokhu, ungalinge wenzele ingane yakho iladi kagobela. Ungalinge wenzele ingane yakho iladi kagobela, ngoba leyo ngane ifanele yazi ukuthi la ifidwe khona nokuthi la yamukelwe khona isekhaya kini. Angazi ngisweni kanjani amaladi kogobela nasemasontweni. Zonke iy'nhlanhla eziza nale ngilosi fayiziye lapha, hhayi ningangishaya. Ngiyabonga. Mawusemusha kwi-channel, subscriber, kuningi okujulile.